January yona yini cabanga kwenzenjani yo asiye mntana sikhaya yo uphuma zakubeke cela umbizi ukuthi akuzokuvulela le account le mina ngibloke kuyo ngiyacela please yo wayecathula zabantwana besikolo zishayina kanje kule January yo angazi yo Ezek eMark Zuckerberg yo ikwenza ukuthi ukwade yona yini mntana sikhaya cela ungitshene kahle ngoba momashonisa bazovula November and nizobuka uphi ngaleso sikhathi kuzobe kunyiwa mina simntana sikhaya yo kodwa zonke icathulo uzohamba esikoleni ukugqoka amateki yazo it's fine asiye mntana sikhaya yamazi Mark Zuckerberg ufuna imali yakhe bheka angithi wena ubuthenga amadatha mahhala Ezek eMark Zuckerberg yo ufuna imali yakhe angithi yana Ezek eMark Zuckerberg yo akwenza ukuthi kwade yona mntana sikhaya yini yona cela umtshene kahle yenza ukuthi kwade yona yini angithi makuvela uJanuary dali SABC News inibonisa icathulo zesikole wena amase uyakwada yini kahle kahle ubonisa ikole eyiwile esizolungiswa uhulumeni yini ozoyenza abomashonisa bavula November sekusondele summertime yini into wena ozoyenza Ezek eMark Zuckerberg yo yayifuna imali yakhe phela yo Ezek eMark Zuckerberg yo ufuna yazi nimntana sikhaya ne yenza khipha amashulezi ufake ipontshi lezogeza izitsha yazi January yona yini cabanga kwenzenjani yo asiye mntana sikhaya yo uphuma zakubeke cela umbizi ukuthi akuzokuvulela le account le mina ngibloke kuyo ngiyacela please yo wayecathula zabantwana besikolo zishayina kanje kule January yo angazi yo Ezek eMark Zuckerberg yo ikwenza ukuthi ukwade yona yini mntana sikhaya cela ungitshene kahle ngoba momashonisa bazovula November and nizobuka uphi ngaleso sikhathi kuzobe kunyiwa mina simntana sikhaya yo kodwa zonke icathulo uzohamba esikoleni ukugqoka amateki yazo it's fine asiye mntana sikhaya yamazi Mark Zuckerberg ufuna imali yakhe bheka angithi wena ubuthenga amadatha mahhala Ezek eMark Zuckerberg yo ufuna imali yakhe angithi yana Ezek eMark Zuckerberg yo akwenza ukuthi kwade yona mntana sikhaya yini yona cela umtshene kahle yenza ukuthi kwade yona yini angithi makuvela uJanuary dali SABC News inibonisa icathulo zesikole wena amase uyakwada yini kahle kahle ubonisa ikole eyiwile esizolungiswa uhulumeni yini ozoyenza abomashonisa bavula